Kudala sacima esami isibani, sengiyaphila nje ukubamba bamba. Uthando lwami kalisawathokozeli nhlobo amathuba amasha, kuphela nje selijomba igazi labantu abasha. Sengiyakwazi nokuzwa iphunga lomuntu oshiswa inkanuko. Zithi suka nje usenamaphupha ngenamkhawulo, futhi uyakwazi ukuthandazela isono bese yaxolelwa, ngoba uyazi ukuthi umthandazo indawo yokuxola. Umfula wothando udla izindwani, ugcwele uyaphuphuma, ugcwele unya, ububha kanye nokufa. Nginenkinga nje yokungasaboni, iso lami kalisakwazi ukuwela umfula ugcwele. Igwetshiwe inhliziyo enecala, ayikutholi ukuphumula, ayikutholi nokuphuma la udilika jele. Inkinga yethu sithanda abantu abasiphendula izidwanga. Namhlanje buka mina ngisegodini lethunzi lothando, angiboni nokuthi kwenzakalani. Inhliziyo ikhala igazi, ibophela uthando amanqina enyathi. Uthando nenhliziyo ngabangani, inkinga bobabili abazi ukuthi babangani. Thula ngikutshele ukuthi lo mbango ngowani. Inhliziyo ibhala isivivinyo sokuqala, umqondo uyacasha uma ubuzwa ngelokuthanda.